NgoLwesihlanu sila eWard 82 senza uhlalo lukaMasakhane campaign lubambisene no-Operation Sukuma Sakhe nama-regional centers. Osizakala Center yindawo la abantu bemphakathi esithi abahambe bayoreporta iy'nkinga zabo ababhekene nazo. Ukuza kwethu-ke namhlanje la kule wodi ukuzoqinisekisa ukuthi abantu siyabasondezela ukuthi iy'nkinga zabo bakwazi ukuthi bazisho ngendlela efanelekile. Sizobuka nje ukuthi abasebenzi bonke bomkhandlu esibathanda kakhulu into esayithembisa sathi bazofika bazozwa iy'nkinga zenu. Namhlanje umphakathi wala namaphethelo uzohlangana nawo wonke ama-department omkhandlu yonke into ekhuluma nje nge-service delivery ama-department nje omkhandlu ongase uwacabange wonke alana ngamanye amazwi sithathe umasipala wonke sawuletha kubantu. Thina as revenue we give them i-rebates, i-rebates whereby bathola isephulelo ema-rating over 60, i-disability and i-medical boarded bathola lentuzana izephulelo, and then after that sibatshele nohlelo lokukhokha kancane kancane iy'kweletu zabo. Siyabonga abantu abami kumasipala wethu, izwe lethu leli, siyambonga kakhulu ukuthi asilethele eduze ngoba phela eThekwini sekuseGoli kuthina.